Thokozani izinyanga, thokozani izindlolo. Nansi imuthi grinder yami ngibuye ngayo. Lana ngizonibonisa isampulu ukuthi isebenza kanjani njengoba abantu abaningi bebakhala ngokuthi isebenza kanjani. Lana kena bese kuwukuthi ngifaka imithi igayile njengoba ikanje bese igayile imithi. Ngapha ke bese ngifake indishi ukuthi sizokwazi ukuthela imithi yami ngaphakathi. Le mithi lena ngaphakathi nizokwazi ukuyibona clearly ukuthi imithi enjani mase igayekile. Lana bengisefa kulo muthi lona ngifaka ngaphakathi ngibisele ebhakedeni ukuthi le ngathi ayisefe ayiyenzanga kahle izokwazi ukuphinda iyenzwe futhi. Lana bese ngimixa imithi le ukuthi bese ngigaye kudala and ngiyahlanganisa kwindishi eyi-1. Ngiyabonga isupport yenu, ngiyabonga nonke ukuba ningisupporta kule business yami. Nizongithola khona la e2896 ezone 2 eDeep Kloof. Thank you. For laba abasekudeni njengokuthi eDurban nase Eastern Cape nakuphi, let's try and arrange ilentuzane i-transport if kunama driver or sithole ilento iphulo, we can use that as our delivery. Thank you.